Amen and amen. Kwaze kwathi angithi bazalwane na sekufeni kwethu so lulanyiswa yilo yilona nje kuphela esingasindanga lo. Awu, ube ngiyakhona ngangiyayishaya kakuhle. Asithandaze. Babe longcwele, limnanzi ngempela ligama lakho, liyimpilo kithi, lingumuthi Nkosi lapha emathanjeni ethu. Qhubeka Nkosi usivule emehlo ethu, vule tinhlitiyo tethu, sivulekelele wena Simakade, sikudumisa sikubabade ngawo konke losentela kona lokuhle ngaKristu Jesu iNkosi manje naphakade. Amen. We have just read from the Psalms, Psalms 47 and Psalms 48. We also read from the book of the prophet Isaiah, chapter 9, from verse 8 to 17, as well as the gospel according to St. Matthew, chapter 24, from verse 45 to 51. So we are going to concentrate in this gospel of Matthew, chapter 24, verse 45 to 51. Pho ngubani losisebenzi lesethembekile nalesihlakaniphile inkosi yaso lesimisi lesimise etikwendlu yayo ukuthi sibanike kudla ngesikhathi lesifanele? Pho ngubani, ngubani lo sisebenzi lesethembekile? Uyabona, nasenta lo msebenzi bazalwane, simiswe nguNkulunkulu eti kwemsebenzi wakhe, simiswe nguNkulunkulu eti kwendlu yakhe kuthi sinake umsebenzi wakhe, either for a moment or for a long time. We are about God's business. It's not my business. It's not the church's business. It's God's business. And it sits for faithfulness. Trustworthy somebody. Umuntu lowethembekile. Lotokwenta tonke tintfo ngekwesaba. Athi kwakuthi lokho akusiko kwami. Nginiketwe ukuthi ngentele tintfo. Ngitentele my master. Ngitentele umphathi wami. It calls for faithfulness kwenta umsebenzi longasiwo wakho, ngoba kulesinye isikhathi ukufaka kuma conditions la very harsh, kuma conditions la very much unfriendly. Lo msebenzi akusiwo wami kodwa na wemnikati longibitile kwakholeka ukuthi ngentele lo msebenzi wami. Uthi ke lapha, ngubani sisebenzi lesethembekile? Uyabona, ngesikhathi senda umsebenzi waNkulunkulu sitikhandla ngekwenta umsebenzi wakhe yena uNkulunkulu, kukhona inzima la yentako kusinaka. God take care of us when we are busy in his business. And ke lapha kuyabalwa kwekuthi inkosi iyawufika ngesikhathi kumbe lesingasiso lebesikade lesisebenzi sisinakile kangako. Laphayana siyabona ukuthi itolo ngithintile ngathi Julius Caesar bekathi nangabe kutawuyiwa empini noma atobuya kude, bekakhuluma bewubona ngaye sengathi sekunjalo macha. And kupita ukuthi at any time you stay ready, fit for war, you stay ready with all the equipment and mental wise, and even your family ihlale yathi ukuthi anytime kungenteka siphume impi, kungenteka ahambe abuye babe lokhu baphuma, noma ngenteka ahambe sompini. So kwakuhlala kunako lokho ukuthi anything, anytime can happen. And ke la sesifunde khona kunebungoti bekutholakala kwalesi sebenzi. Singasiso lesilindzile ngoba ingoti lenkulu akusiyo leyo ukuthi akekho uNkulunkulu. Akusiyo leyo ukuthi hawu ngeke ingoti lenkulu ngilena yokuthi uthi hayi inkosi isatoke ithatha thatha isikhathi kubuya eh singaqhubeka sente into tethu nayo ingoti lenkulu kufuna ukuthi sonke isikhathi nawuhleli uhlale uthi he may come just now he may come before the sunset he may come before 6 he may come before 7:15. Let me just stay alert kwekuthi Nkosi ngilindzele wena ngimele wena Nkulunkulu. But the problem is here, lesisebenzi losithola ukuthi asikalindi tintathu tinto letivamise kuba lisela lekungalenzi. One, kuthi khanza ungekho ebhizinisini emsebentini walo master wakho. And nangithi ukuthi khanda ungekho kubhizinisi uthi khande uqoqa tindzaba letinye uthathe ama-bribes wendani akusiwo umsebenzi walo master loyo. Number 2, lokunye lokungona kuseba sicabanga ukuthi utobuya kusasa noma nini kwekuthi sithi khande sikofoya laba la kuthiwa asibalonde noma asibasebentele ngithi angeke ngikunike kudla namuhla wena ngikubonile uyethelela wena ngeke ngize ngikwende uthi khande umaster wena eti kwesisebenti samaster wakho. Uthi lesi sisebenzi usikhande siqholoba lesinye ensanyeni usikhande senta letinye tinto. Ngifuna kuwe ukuthi yati ukuthi labantu akusibo bakho, akusiwo ukuthi wente mathanza ethi kwetimpilo kalabanye bantu banemnikati wabo. Ngaleyo ndlela leyo tikhandze wena uneliqala lokuthi ingabe ngibaphethe njani bantu, kungaba abantu bakho, kungaba be-organizations, kungaba kusemphakathi emmangweni, kungaba kuseveni, kungaba kusephalamende, kungaba kusebandleni, kungaba ngikuphi. Ngifuna uhlale njalo utibuta ngisabaphethe kahle na. Kwekugcina lengigcina ngako kwekuthi ufuna ukuthi ngale sonke isikhathi utibuta ukuthi is it not my pleasure against God's pleasure na. Uthi khanze utichaza wena wehla uyenyuka uphuma uyangena emadolobha ugqoka lokuthandwa nguwe, wonke umuntu ufuna athi abuke wena. Labanye abantu baze bafune ukuthi babe ne-label, babe ne-brand yabo lebachaza ukuthi babo bani bona. Umbuto uthi where are you and what are you doing at this time? Angiphethe ngalamagama akumahubo 48 verse 13, nize nilandzise netitukulwane letitako uthi lo nkulunkulu ungunkulunkulu wethu phakathe naphakathe, uyawusihola ngisho nasekufeni. Let us pray. Nkosi, lakho livi liphilile, lakho livi Nkosi lingemandla lingumuthi, ngilo lesi esilifundzile, ligcine ngaphakathi kwethu Nkosi, ligudvuta lenta umsebenzi. Sigcinele lona babe, lisigcine sisemsebentini wakho, sikhweshe Nkosi etintweni letibhizinisi yethu, sithi let's carry on with the business of our master. Babe, siyeke kuqholobana thina sodwa noma siqholobe labo Nkosi lewuthi ke asibanake, kodwa kunaloko sifuna indlela yokubaphephisa. Siyeke uNkulunkulu wethu lona amandla onke kufuna injabulo yethu kule live lelisithengisela injabulo leyifake, kodwa kunaloko sifune injabulo yemuntu lodako. We pray this prayer in Jesus mighty name, amen and amen. May the good Lord continue to watch over you and bless you. May he make his face shine on you and be gracious to you. May he look kind on you and grant you inner peace. And the blessing of God Almighty, Father, Son, and Holy Spirit may remain with us all now and evermore. Amen. Be blessed, bantwana bekhaya. Niyathandwa nguJesu. Amen and amen. Babe longcwele, sesibongile Nkosi kulesikhathi losiphe sona.